Sanibonani emakhaya. Usho kanjalo umhlabelelo wanamhlanje singena ngawo uthi nje owenzile izulu wabese wenza umhlaba. Jehova ngomalusi wami. Sike sikhathi sithathe lesi sikhathi sibingelele kubabukeli bethu lase-MTV lapha emakhaya. Sithi siyabingelela babakwethu. Angithi igama lami ngisengitandwa kwajileka sengiphinde ngabuya ngisazothi nje lesi isikhathi sami noNkulunkulu. Sibingelela ababukeli abahlezi benathi behlanganyela nathi ngokungakhathali lapho khona odade wethu nabafowethu beqhubeka nokusebenzela uNkulunkulu bedumisa kunombukeli ekhaya ohlanganyela nathi. Ngithathe lesi sikhathi ngibingelela umbukeli ekhaya ohlala kanye nathi lapho inceku nezincekukazi kaNkulunkulu ngokungakhathali zisethulela izwi likaNkulunkulu siyabingelela. Ngibingelela ababukeli emakhaya abahlanganyela kanye nathi ngisho lapho abafowethu laphana besipha amazwi okukhuthazwa kakhulu kuma Well of Life podcast bethi nje sinani. Asike sithathe lesi sikhathi sibingelele sithi angithi phela wena ungowakwethu siyabingelela. Indaba yethu yanamhlanje singezibabade kakhulu ithi nje ubufakazi bowesifazane. Webakwethu ngithe mangihamba kwasho ukuthi kunababukeli abahlezi benathi besibukela lapho kwathula SMTV uthi lo mama wendodana yami ngiyacela ungethulele nampu ubufakazi enginabo kubazalwane ngithi mina mama uthini ubufakazi bakho uthi umama bazalwane ngiyacela ningibongise umlilo engikuwo njengamanje okuyiwona ongilungiselela okukhulu okuzayo sanibonani emakhaya Uthi lo mama ndodana yami ngizocela ukuthi ningibongise umlilo engikuwo njengamanje ningibongisele okukhulu okuzayo. Sengiyambuza ukuthi mama ubonga kanjani umlilo kuwo njengamanje uthi indodana yami nama ngazi ngibonga kanjani kodwa ngicela ningibongise umlilo engidlula kuwo njengamanje ngoba ngiyazi ukuthi ungilungiselela okukhulu engiya ekuzayo. Sengimbuza ukuthi mama yini ezayo yini le ndaba engako oyibonile ezayo uthi indodana yami nama ngazi ukuthi yini ezayo okungenzeka ukuthi kunomunye umlilo oza emuva kwalomlilo engikuwo kodwa engikwaziyo ukuthi angeke kugcine umlilo webazalwane ngabe sengiya understand ukuthi kunento esingayi understand singabantu ukuthi Ukubonga okuko njengamanje kuphilisa abanye abadlula kwisimo odlula kuso njengamanje ngokwazi ukuthi abadluli bodwa. Ngicela ningibongise ningibongise naleya mama simbongise umlilo adlula kuwo ngoba lowa mlilo umlungisela okukhulu okuzayo. Kuyini okwakho ukubonga mbukele ekhaya? Wena mbukelo obukela ithula MTV njengamanje ukuthi angibuze ukuthi kuyini okwakho ukubonga njengamanje? Yini le ndaba engako ofisa ukuyibonga? Yini le ndaba engako thi ucela sikubongise yona? Ngabe udlula kuphi? Kungenzeka yini ukuthi kunomlilo odlula kuwo njengamanje? Ubuwazi yini ukuthi umlilo odlula kuwo njengamanje ukulungisela okukhulu okuzayo? Sawubona ekhaya, ukhathazwa yini? Sibuza nje lokho sithi ukhathazwa yini? Kuyini okwakho ukukhathazeka? Ngoba siyabona ngathi udangele, kuyini okwakho ukukhathazeka? Uthi umama sicela simbongise umlilo andlula kuwo. Kuyini okwakho ukukhathazeka? Ukhathazwa yini? Kukhona yini ofisa ukukubonga? Siyabingelela emakhaya. Kuseyithu lase-MTV nazo iy'ndaba ey'namandla. Qhubeka njalo wena mbukeli lapha ekhaya, uqhubeke nokusilandelela. Sibonga kakhulu iy'nceku nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhombisa ukusebenza, bese sibonga wena mbukeli okhombisa ukweseka umsebenzi kaNkulunkulu ngokungakhathali. Qhubeka kanjalo sengathi inkosi ingakubusisa ibe kanye nawe. Siyabonga kakhulu. Yes, we thank you. We thank you.